lezi zabesuthu lezi ilanga sekuqaleni iqhubeka imoto ihamba ithi makafika ingene phakathi ehlathini ingangeni phakathi kodwa nje athi nje amela then ahleke angicalele khona-ke angidonsele khona phakathi lapha ehlathini aqale nje angishaye vele angisezwa next because vele bekuna something akayenzile lapha emotweni for ukuthi ngidrageke leso spray lesa satha wasifutha la ngaphambili kumina then emva kwalokho ngayo lapha phambili emotweni ngayo ngawubuso ngathi so right into engaba worried ngayo abangakwazanga ukungitshela because konke bayangitshela into engaba worried ngayo iwona lawa ama result engaba worried ukuthi hayi bengantshela ukuthi bazotshela umamncane yabo angingane indaba vele nginganaki nje ngisazizwa mina nje ngisayinakela amapeni wami ukuthi why singaze ngaphenela angifuni uqamba manje babe ngiphethe kahle because ngangakhona ukulala ebusuku mangilala ebusuku lento izodlala njengoba injalo le ndoda la eceleni kwami ngathi manje ngiyayizwa because yayisinuka kimi nje emzimbeni wami nje esinuka kimi noma usugezi sengigezi mina ngigeza noma ka3 noma ka4 khona lapha baze bangithengela ngisho ifoam bath iphele le flavor bethi hayi shintsha iflavor mhlawumbe iweek le bengibuyele nenye iphele bephinde basebenza nje lo msebenzi lo nje ngiyofaka iperfume lutho nje kuyifanele nje yabo mangithi ngihleli mhlawumbe. Welcome to the Dobe Show. Of course, I go by the name Christmas. You already know I'm doing the best show. Even James knows. Otherwise, on Sunday on camera, this thing is usual. I got my man James, and on my right, I got my man Ganda. I do one story at the time and one testimony at the time. If you're new to the channel, where have you been? Please subscribe, press the notification bell, as well as join the membership, and also donate. Our details shown after the disclaimer. Thank you so much to those who are doing that. We highly appreciate it. Please make sure you watch the episode until the end and you don't skip the ads and join the membership and give thanks. Then if you do that, then yeah, we're good. So yeah, thank you so much to those who are watching at this moment. We highly appreciate it. I'm not in the studio today. Yeah, we don't have electricity in our studio. I want to send a message to the Council of Dobsonville. Please, the new houses always don't have electricity, so please help us. And that's where we work actually, and we buy electricity. So please, we buy electricity. I can confirm people that are around me also buy electricity. We got new meters also. We buy electricity, but we're the ones who don't have electricity. It can take up to 2 days sometimes, and if you go across the street, there is electricity, and I'm not saying they don't pay, but they don't even have new meters. So please just take a look at that. Every time when there is no electricity in Dobsonville, it's only air extension 2. So please help us. If you come across this clip, please help us. Otherwise, James, are we on grace? Yeah, we're on grace. We are not home. We are outside. Hey, bro. It's not easy outside. Hey, it's not easy, but msebenzi mele uqhubeke. Yeah. Yeah, msebenzi uyaqhubeka. Bingelela my sister. Yeah, ninjani, my sister? Siyaphila. Ngiyaphila la. Siyabonga ukuthi uzosivakashela la ekhaya. Yeah. My sister bengasasemni ukuthi uzoza. Hey. Bengiza shem. Bewuza ne? Bengiza. Hey, I know siyabonga kakhulu my sister. Yeah. We really appreciate it. Sicela nje ubingelela ababukeli emakhaya. I know ukuthi is one of the sad stories where it just touch our hearts, and it's not easy. People do come across such experience in life, and the sad part is that is another human who will do it, who will make you have this bad experience about life. Is a human, is another black person most of the time that can give you that bad experience about life. Yeah. Give you the experience that can change everything. So this time, I think I'm going to give my sister the opportunity, then we will dive into a story.
Yeah, my sister, please greet the viewers and ubingelele abantu emakhaya and take your time ubingelele nje kahle bese uyabatshela ukuthi ubani uphumaphi ubanike i-background, then you go to the story ukuthi what happened. I know ukuthi story sakho sifaka udriver abama Uber, then abantu I know which more request the Uber, but you won't think about any other things than safety. Like, hey, I'm not using taxi, I will use Uber and I will be safe. But it can turn to another thing, you know. So yeah. So ngicela nje ubingelele my sister bese singena kuyindaba yethu usinge ne background. Okay, ngiyababingelela ababukile emakhaya. Ngiyanibingelela nje nonke izithandwa zami. Ngibingelela kakhulu emakhaya wami eMtobadoba, ngithi nje hello lapho eMtobadoba kaNkomo kaXosha, ekusayona le intokazi yakwami Genge khona eMtobadoba, igama layo Umbalenhle. Ngisasekhona ngala eTopic ngesimo samatoho somsebenzi. Yeah, no, ngiyazi eMtobadoba ngeke ngasebenza nangakhona. Yeah, emakhaya wami lawo. Oh, okay. Yeah. No, that's nice, my sister. Indawo epholile liyana, but kuyashisa. Too much. Kuyashisa. Too much. But mina ayangishile ke noma kushisa. Nami ngicabanga ukuthi ayona yellow bone kodwa kushisa kangaka lapha. Kuyashisa my sister lapha because I was working at Jozi, so I would usually come to even eMtobadoba, so yeah. Yeah. Mina cousin nami osebenzela khona eJozi hospital. Oh, okay. Yeah. Oh. Yeah. So weza kanjani la eJozi? Oh, la eJozi kunoma mncane wami khona la eJozi. Ngiye ngaxhumana naye. Ngesimo somsebenzi bese ngavuki la bengikhona eDurban. Oh, okay. eThekwini. Ngase ngixhumana naye wasethi I know ungeza. Ayinami ngangapholisa Maseko ke. Ayisingahamba. Ngeza ngala. Lucky futhi nalanga ngahlala, maybe mangifika ngahlala 3 days. Wasangitshela ukuthi kunendawo ekuthiwa iSecurity Deep, then ngathi ayikunankinga mama ngizovuka. Ngempela futhi ngavuka ngaya khona. Like mina ngiyangumuntu othi nje ngisayo take ukuthi ngempela kuzosebenza. Hayi mangifika bethi hayi sisiqala umsebenzi akukho ukutheka la. Like ngathola kanjalo ke ngasebenza kanjalo. Oh man, God is amazing. Okay. Ngicela singene story sakho nje from the beginning. Also shout out to Soweto Podcast, man. That's my guy, Mesh. That's my guy for life. Shout out to him, man. I really appreciate him. Can you just from the beginning take us from the beginning? Okay. Story sami sikanje. Nike nasibona vele kwi broadcast before. Yeah. Ngizocela ukusho lokho ukuthi like ngisizakele kakhulu, like sengizwa ngathi nami sengiyaqala manje ngomuntu yabo, like ngiyaphola ngathi kuna something esuki, like ngathi nje ngathini, like ngathi ngumntwana omncane. Like angisasindelwa nje ngasekuqaleni. Like nje akusekho nzima, ngingasho njalo ukuthi akusekho nzima kakhulu, like ngisizile kakhulu I broadcast le Soweto broadcast, and futhi ngiyathemba ukuthi sazoqhubeka bengisize. Kodwa nje ngiyabonga, ngidlulisa kakhulu ukuthi nje ngiyabonga sengi free, like sengi free like sengumuntu. Wow, my sister. Like sengiyazizwa nami ukuthi ayithemba lami liyaqala langibuyela ukuthi wow, like sengisusile lwamthwalo lo ubungisinda kakhulu. Yeah, like so yeah, ngidlulisa nje ukubonga kakhulu. Yes. History sami lesiyana esogayi wepholela imnyama. Yeah. Owangithola ngimile endaweni yokuhike, then wazimela. Then magama ngithi awungaze ngaba nenhlahla bo ngima nje ngingakamisa imoto aqhamuke ikazimela. My sister uyapi waze wamuhle, like ngiyewedela athazi nami ngiyakhona ikushuthi ngigibeleke sengiphakathi angibuza ukuthi hayi number bani, ngithi hayi ngenumber 9, nathi hayi nami ngiyakhona, like asho lento engishoyo nami yabo, maybe wenzela ukuthi ngingathuka or ngingaxwayi something. Hayi sihambe nobhuti ihambe imoto famba nje sayixoxela nami futhi ngiyaxoxa, umuntu makaxoxa nami ngiyaxoxa. Hayi sihambe ke imoto ke
esikhundleni sokuthi athathe umgwaqo lo odabula phakathi umgwaqo oyewedela lapha eCarltonville odabula phakathi emayini okuyi-Elizabeth mine if I'm not mistaken because ama-mine lapha ayi-2 or 3 kumele ngabe udabula lapho but wawuyeka lo wathatha lo obheke eBlyfo eningize ngibona ukuthi eBlyfo ya kwakunebhodi elibhale eBlyfo and le bhodi uyayikhanyisa so mangibheka hawu iBlyfo phela lesi manje eBlyfo ngimbuze futhi ngamyikawo but and then eBlyfo siyothini athi ayo collector something ngumngane wakhe ngithi mina no it's fine ungahlali ngoba nasekhaya sebeyafona la ifonini because babona sekulate angisabuyi manje athi angizokuhlala ngizothatha siyabuya hayi ihamba imoto kuselapho ayingizwe icapha zemoto ziyalokheka awu ngimbuze hawu wakhiya manje iminyango yemoto sekwenze njani athi yabo manje sengizohamba espeedini esikhulu ingakho ngizokhiya iminyango ayinganaki ngithi mhlambe wenzela mina ukuthi sengithe ekhaya bayafona endlini bayafona akho mngane okiwa kuyena ihamba imoto ziphele lezi zinto lezi zabesuthu lezi ilanga sekuqaleni iqhubeka imoto ihamba ithi makafika ingene phakathi ehlathini ingangeni phakathi kodwa nje athi nje amela then ahleki angicalele khona ke angidonsele khona phakathi lapha ehlathini aqale nje angishaye vele angisezwa next because vele bekuna something akayenzile lapha emotweni for ukuthi ngidrageke leso spray lesathatha wasifutha la ngaphambili kumina then emva kwalokho ngawa ngayo lapha phambili emotweni ngayo ngawubuso ngathi so and then emva kwalokho ke ngiyezwe endlebeni ngiyezwa nje makathi ngiyamuzwa but akusekho ukuthi ngikhuluma akusakhulumiki ethi angidonsele ehlathini ke hayi ke siqale silwe ke phela nami yes wona amandla ngisenawo kodwa ngabona ukuthi manje vele ayiselingishonele I have to fight ngayo yonke indlela ngizami ukuthi hayi ngiyambamba unyawo ngoba vele ngathi ngilele phansi into vele ngangidila nawo zinyawo ukuthi manje noma ngilibamba noma ngiluma unyawo angengiqamba manga vele ngangimluma because I can't fight ukuthi like ngizoma naye silwe yebo noma kuthiwa bangangidraganga kuthiwa sasilwa vele wayezonqoba vele because ngumuntu wesifazane enina wesifuthi amsho ukuthi wayisebenzisa ama drugs because vele wawasebenzisa ehlezi phezulu kwami la iswini yes wayewasebenzisa phezulu kwami awakhiphe masaqedile ukungirape aphumule ahlale eswini sami ahlale nje a relax aphumule nje ngathi naye naked yes akhiphe lento le drug vele akhiphe lento le emhlophe le esebhekini yensamo ayithi nje athi nangapha futhi athi aphinda ayivale futhi ayibeke la endaweni yakhe la ngala isibhamu nangapha futhi umisi ukhona like manje sengilele ngibheke phezulu like ngiyathandaza sengiyamncenga ke manje ukuthi okay it's fine vele indaba yami nje ayisekho nje into esengimcelela yona ukuthi phela manje ngiyamcela azangangibulali ngiyavuma but noma ungangithatha uyongithumba endlini yakho ke ungenze noma ngabe yini ke kodwa nje uma ungawukhiphanga umphefumulo wami ngiyacela akusho ukuthi aqede ngami masaqedile ngami angibambe ngomlenze uyangihudula vele nje ngemuva nje ngihamba nje phansi kaso emgaqeni nangesinquthu nangebheki ngala emhlanje like uqhamukele golf yomlungu lebomvu nayo isespeedini esimbi mangaphosisi wasesekusa lapha wasesekuseni memangaphosisi mekwangabuthu sanami like nihamba isikhathi eside niya endaweni ndazo ukurape ya sihambile nje impela nje kwazi nje kwaba sehlathini nje impela yabo and waphinde wathatha isikhathi sakhe angengiqamba mangashe wasithatha isikhathi sakhe ngami wasithatha nje isikhathi sakhe eside futhi kakhulu kangangokuthi nami ngazizwa ngathi sengiyafa manje ngathi umoya usuyangiphelela like ngangazi ukuthi mina ngithini into engase ngenza nje ngithi nje because kwanezwe kasengasaphumi like ngase ngikhathele nje akho manzi khona la iduzane like mhlawumbe kube ngangathola amanzi maybe ngangaba namandla so nje ngase ngiphelelwa namandla nje like vele kwakusekufanele because wayesengisebenzisa isikhathi eside ngingakhona ukulwa ngakhona ukuzilwela
I'm sure naye wayesengihudula ngomlenze. Right, leli hlathi esikulona yesihlaza. Kodwa leli elinye ngaliwe ihlathi la ngempela because phela amehlama ayibona noma ngangakhona ukulwa ngena amandla kodwa ngangibona. Ingakho ngase ngimncenge ethi ngicela ngangibulali ngiyacela singayi ngale. Cela ukuthi ungithathe sibele emotweni yakho at least uzame ukungithumba keke kube ukuthi lokho kwenzayo ungenzela endlini. Kanti mina sengicabangile ukuthi waya nje endlini ngathola nje tent ngiyeqa or ngiyafona because ifone yesisikhwameni sami nemali kakusesikhwameni. Ayiwanga kwenza lokho wakhetha ukuthi ayangidonse yena sizowela umgwaqo nje omkhulu ohamba leli Gulf kanti uzothi nje sephumele emgaqeni laqhamuka leli Gulf lomlungu elibomvu nalo sesespeedini ngendlela emangalisayo imakalibreaker lizobrekela le kude alizobrekela la eduze okushuthi nomlungu ingqondo yakhe naye yayibuyela lethu uthe mas umuntu lo abamdonsa lapha ya then makabreaker speed futhi eshaw reverse ebuye ezangala kuthina like ngilele ngiyabuka ngiyayibona imoto akukho nokuthi ngithi izandla ngithi ngiyisa ngilele nginothi ngikhathele ngifile nje ngangopha strong futhi cause yiwaye ngigqimuza nje indlela athanda ngayo. Ayimake ehlika umlungu wabona ukuthi ya umuntu vele enekedi futhi ke abona ukuthi mina niwagijima umlungu abantu azama ukungiqula athi angikhulumisa akusakhulumeki hangibona makambona aqhubeka angigxobe ngezinyanga ngithi vele ayibona le moto le shaw reverse vele iza kithi straight vele singibonile or vele sisibonile sobabili aqhubeka ngigxobe le moto iseza ngithi aqhubeka nginyathele faster akusasho kokulutho sakhalekike manje sengiyisidumbu nje afike inkosi yami lomlungu okay right makaqeda ungishalo abaleka ngene emotini yakhe ahambe same sikhathi ngespeed futhi esikhulu kangathi ngisho ukuthi umlungu samwaza ukuthi uyamupha wangikazazaza amthole lakho umlungu abantu wanguka wavula umnyango ngemuva egalofini lakhe wangifaka washaya speed naye futhi ebheke kuphi ebheke emzini wakhe uma sifika emzini wakhe sifica abelungu nje bahlezi phandle mangaphosi mhlawumbe benze something party nyana or because babezihlalele nje besiphuzela benginankinga nakho ke sekufika mina ke nalo mlungu yo mabephuma laba abanye unkosikazi wamlungu naye uphuma uyakhala uthwala izandla ekhanda like makaphuma aphume nje nendwangu nje enkulu like ukuthi uzongimboza umzimba ukuthi manje ngingabonakala ngizama ukusho ngamasayini ukuthi no like ngomile ngicela into ukuphuza benginikeze amanzi ayingiphuze bengilinda isikhashana bengibuza igama nesibongo ayingisho kuphi ngisho ukuthi ewedela bese ethi lo mlungu endoda no ayi ngicela usimphuthumise police station khona ewedela bebuzane bonke bayavumelana ukuthi hayi ukhona yazi like bengene ekulo leli Gulf bengiphuthumise epolice station ewedela mangaphosise epolice station safika nje ngase ngikwazi ukubona nje ukuthi yabo manje sekuyakhanya like sengiyabona yabo vele sekunana ba yo angikhona even ukuhamba ngisho ukuhamba ukufika kwami lapha yana bathi bengibeka nje cause imoto yazongibeka kanje eminyango yajika so eminyango yabuka igate la ngene khona ukwehla nje kwami iminyango like ngehla ngibambelele ngayo le moto le kuthi vele meke yasuka vele ngiyawa phansi kanti lakhe ngizothi ngehla namaphoyisa lapha ngaphakathi awu nawo vela ngibona ethi inhlayo abambe izandla ngiphoyisa abambe ikhanda nawakhale yo ngibe ngiqaye phansi nami ngikhala yazi nami ngiyibonza yazi indaba ngayisekhwela wonke umuntu ongibukayo nje ubamba ikhanda uyakhala wonke umuntu ongibukayo ubamba ikhanda uyakhala ayikuqhamuke nje omunye usiso iphoyiso isidudla shem angibambe ngesandla nomunye angibambe ngesandla ngizama ukuhamba kancane bese bazama ungihlalisa ayi ngisho ukuthi niyini nje ngekhanda ngithi baphinde bengibambe kunosofa khona lapha ngaphakathi angazi ngicathi bahlala khona mabedla cause kwakunamagetela inkomishi yabo ngizame ngivele ngilale kuwo lo sofa mangilala vele kufika ubuthongo zwi uma kufika ubuthongo ngisalinde lo sisi lo amacala abantu abadlungile abarishiwe akube ngilale nje kufika ubuthongo makufika ubuthongo
afike lo sisi ngizwa nje useyanokhe eminyanga nokhe athi sisi mina lo ngilindile hey mangithi ngiyavuka naye ngizama ukumbuka mayi sisi avele naye asikhalele athethise la abathawu ningibizela into enjena waye ningibiza nizongizisa ubuhlungu and kwakusasekuseni ngaphosi lwase swafika ngabo 80 wafika ngabo 80 years angakhuluma lo sisi abantu wangiqukula wangifaka emotweni yahamba futhi imoto Rustenburg nasa siyakhona esibhedlela nje isibhedlela esikhulu nje Sirati shem nakhona futhi bafike nakhona futhi bangiphatha kahle bangamukela kahle like ngahlaliswa kuyilokhuzana wheelchair isitulo yes i-wheelchair like sinesponji ke ngakhona ukuhlala kahle ngathi ngiyatsheka ngithi like bangiqhuba ke bangise wodinike bafika ke lo neso wafika nento lenkulu lezi nezinto zokungichecka phakathi ayibe ngichecke bengilalise wodini bethe ngikhumule because vele bangibuza busugezeli ngithi mina hayi bengakugezi ngisayimina nje ayibethe gate fine bengicheck right into engaba worried ngayo abangakwazanga ukungitshela because konke bayangitshela into engaba worried ngayo yiwona lawa ama result engaba worried ukuthi hayi bengantshela ukubethi bazotshela umamncane uyabo angani indaba vele nginganaki nje ngisazizwa mina nje ngisayinakela amapeni wami ukuthi wazi ngaze ngaphenela angifuni uqamba manje bengiphethe kahle because ngangakhona ukulala ebusuku mangilala ebusuku lento izodlala njengoba injalo le ndoda la eceleni kwami ngathi manje ngiyayizwa because yayisinuka kimi nje emzimbeni wami nje esenuka kimi noma usugezi sengigezi mina ngigeza noma ka3 noma ka4 khona lapha baze bangithengela ngisho ifoam bath iphele le flavor bethi hayi shintsha iflavor mhlawumbe iweek le bengibuyele nenye iphele bephinde base besebenza nje lo msebenzi lo nje ngiyofaka iperfume lutho nje kuyifanele nje yabo mangithi ngihleli mhlambe ngihlele wodini hawubonga izwe sengiyakhala lapha wawusongathi ikhanda lami liyaphambana ngathi ingqondo yami iyalahleka because ngiyase ngithi noma ngihleli sengiyokhala ngiyamemeza bawuqhamuko nesini ngithi mina ngathi ngiyambona ngathi usithela amanzi lapha kanti akukho umuntu akho lutho nje ngingeda la endlini kushuthi lento ikimi isemqondweni wami ngahlala ngahlala kulesa sibedlela ngahlala mangaphosisi mhlambe ngahlala isonto mangihlecha ngihleli kahle bengiphethe kahle into yayinkinga yiyo le yale ndodo ukuthi ayifuni ukusuka nephunga layo futhi alifuni ukuphela kangangokuthi ngaze ngathiwa ayino angibuyele ekhaya ngcono bezama ukungisiza ekhaya so kuze ngizokhona nokuattend indaba zama counseling kanjalo angihambe naye counseling hayi mina ngivele ngiyekele mina ngithi ngiyacela ngingasayengamisi lento mina ayingisizi nganix yabo right ngifike nasekhaya endlini nakhona futhi endlini kuqale phansi kube leso simo sokuthi angikhona ukuhlala ngedwa like sengicelela umuntu manje odokwazi ukuhlala nami like ozokwazi ukulokho engigadile ukuthi mangiphuma abe nami njalo lokho engigadile noma ngilala ngikwazi ukulala nomuntu like mina bengasakhona angikwazi ukulala kukhanya kodwa ngalelo langa mina ngase ngilala nje kukhanyile indlu yonke even etoilet because ngisebusuku kumele ngivuke ngiyocama makumnyama phela mangivuka ngizokhala ngoba manje ngitshethi manje uzonginyonyobela noma uzoqhamuka noma azama ukungikinya like angisakhona ukuhamba estradini angisakhona ukuhamba etown sengumuntu nje olanga phakathi endlini ngani ngiyasaba igcine kuhlumeza kanjani my sister lento le towards amadoda le yokuthi amadoda ukuthi ngahlukumezeke ukuthi amadoda ngisawadinga empilweni yami ingoba umuntu owangiripha nowangizisa ubuhlungu umuntu wesilisa so ke kumina ngathi nje noma ngabe ubani akenza ngalutho wenzile unobe naye uzohamba ayenze lento komunye umuntu wesifazane so okuzongisiza ukuthi nje ngithathe inyawo zami ngiphume kubantu besilisa because namhlanje ngiphila lempilo engiphilayo kunjena nje kungenxa yomuntu wesilisa mina wangizwisa ubuhlungu ngingamenza ngalutho futhi ngingamazi sibuyele back to i-case ukuthi nakho sowuvula i-case ke manje yes i-case ngayivula khona lapha eCarltonville
ngayivula khona lapha before ngihambe, because yes I have i-case number la iphone na, because bangisendela i-message immediate nje ngiyivula i-case, bangisendela i-message ikhona namanje angiyidelethile, ikhona la iphone na, iyavula ngalo lolu suku lolo ngiqeda nje kufika e-police station. Anduba lo geli lo wamacala wethu thina sireshiwe bekuthathe, yes bangivulele i-case ukuthi ngireshiwe unknown what. So yaqhubeka kanjani indaba ye-case? Azange iziqhubeke after lokho, because angithi mina ngangasakhulekile, ngingasakhona ukuhamba itamu, ngingasakhona uhamba estradini. Umama wami wafona emakhaya wathi no, umuntu anamcela abuyeze kimi, because nala eCatholic vele ngangikuma mncane unontsikelelo wakamkhwanazi. Yeah, wathi mama wami okay, umntana amsindile akafile, angazi noma ulimele niyangifihlela ini, bengicela umntana mabuye eze kumina. Yaphela kanjalo indaba ye-case. Kakade vele nami ngangayiboni into engangihambela putting a-case. One, umuntu angimazi. Two, angisamkhumbuli kahle ebusweni ukuthi wayenjani. Yes babe nginika i-chance Nkosi yami sihambe sichecka la kuboshwe khona abantu. Angimboni. Kuyafana noma kuthiwa ngiyambona angimazi. Bezama ukunginika i-laptop ethi angimdraw. Mhlambe unamehla amancane. Ngiclick emehlweni nami mhlawumbe namalipsi amakhulu. Ngiclick ngenza nje nami into engekho nje. Mhlawumbe bezama ukuthi nami ngikhiphe busy. Angazi. So can you just take us through to the person emakhaya njengamanje? Yeah. They are women abangangaze badibane nalesimo kwadibana nazo. Yeah. Hayi engizoqale ngikusho nje kuba ebantwini besifazane masibasabe abantu besilisa, angisho ukuthi asingabathandi ne. Yeah, nami ngiyasifaka noma ngingasekho kubo kodwa ngiyasifaka. Angisho ukuthi asingabathandi, yes bangabantu nabo njengathi, kodwa engingakusho kubantu besifazane ukuthi nje sibahloniphe abantu besilisa. Mhloniphe umuntu wesilisa, umsabe futhi umuntu wesilisa. Angisho ukuthi sibanyanye no. Kodwa nje ngisho ukuthi mhloniphe umuntu wesilisa, umsabe futhi at the same time. Noma ngabe kuthiwa uhlala naye endlini, noma ngabe kuthiwa uhlangana naye kuphi, noma ngabe kuthiwa kunjani njani, kodwa engigcizelela ukuthi nje sibahloniphe sibasabe, sidlalele kude nabo. I understand because when are you in pain? Yeah. And wayenza umuntu wesilisa. Yeah. But bakhona abantu besilisa right. Right, yes. And it's like namba ngahlukunyezwa umuntu wesifazane. I can't say abantu besifazane bonke bayabheda. Yeah. Because bakhona abantu besifazane right. Yeah, uqinisile lapho, yes. But I understand ukuthi ngoba mina sengiyazi. Impilo yakho lento ishintsha kanjani? Okay. Ishintsha ngokuthi like nje ake ngithi emva kokwehlelwa yilomshophi. Yeah. Right, ngike ngathi ukudate ne nomuntu wesilisa. Bekuthi ke la ngibone khona ukuthi no mina hayi akahle umuntu wesilisa kushuthi mange ngempela kwathiwa impela siyagcinelana olusiya kophuma isidumbu ngelinye ilanga phakathi kwami naye thina sobabili. Bekuyayi ukuthi mase kumele ukuthi kulalwe. Into engiyo akangenza ngalutho. Into engiyoyikhala, into engiyomluma yona, into engiyomshaya yona. Like akazilutha ngithi yena. Akazilutho uzoxakeka ukuthi hayibo kwenze njani noma intombazane ineyipoiliyana yabo. Like uzocabanga izinto eziningi. Kanti mina manje umqondo nami sengibona sekubuya manje lo khiyana. Sengibona manje lo wamuntu ukuthi naye mase ngicabanga manje ukuthi hayi yazi lo muntu ufuna ukungenza njengalo wamuntu lo. Udlala nje ngami nje. Yabo? To you sexual intercourse sifana ne-rape long. Yes. But uke wazama ukuthola i-counseling izinto ezikanjani? Ngihambile butami leyo nto mina kakhulu even noma sengifikile eMtuba. Even noma sengifikile eMtuba nje ngayiyekela mina ngathi ayezi mina into ayisebenzele. Kunalokho vele ngibuyisele emuva ngoba manje lo muntu asuke ekhuluma nami uvele nje manje agxile lapho manje lokho yabo
ukukhuluma ngalezo zinto ngathi hayi mina counseling ayingisebenzeni Nkosi yami futhi ayingisebenzelanga kangangokuthi but I'm sorry kangangokuthi ngoba ngisho nje ukuthi mina ngisizwe iSoweto broadcast ukuba namhlanje ngizizwe ngathi ngumuntu like engathi ithemba lami lapho mina angazi lento ngayibeka kanjani yazi kuze uzokwazi ukuyibona. No, I hear you, but I feel like you created a wall. And kunzima ukuthi ubuyele you don't want to go back and tap into your past because of what happened, which is I understand, but at some point I think counseling, the reason why they take you back is for you to make peace with the past. So if you can't make peace with the past, then I think that's why is the problem. Maybe you're scared to face the past. Okay. Ake ngibeke kanje ukuthi ake ngithi ngoba nakho sengiyazizwa ukuthi hayi manje ithemba lokuthi ngimena seliyabuya. Ake ngithi mhlambe nokunye maybe kancane mhlambe kuzolandela. Uyangizwa? Yeah. Mhlambe kuzolandela. Mhlambe ake ngibeke nje lento iqonde. Maybe umuntu wesilisa ngizogcina engasamsabi. Like ngalendlela mina ngimsaba ngayo. And if unothesisa kahle uyakhumbula ukuthi mina ngizongena emotweni ngibonile ukuthi bengithukile. Ubonile ukuthi ngikubuzile ngathi ngempela wena uPhuto Chris ubonile? Yeah. It's like all the way ngiphomelela ngihambe ngiyathandaza like nje bengisaba. Sure. Bengisaba ukuza kuwe like ngithi yo kuyiSoweto broadcast kwabalula ngoba ngangikhuluma nentombazana. Kwabalula ukuthi hayi ngisheshe ngivele. So bengisaba serious and ngimi lapha nje ngithi hayi angehlela ngimi la eduze kwabantu ngiyasaba. Yeah. So my sister, as the intro is very important ukuthi abantu kumele bazwe ama-effect uma usuqeda ukurape umuntu ukuthi lowo muntu usala nani. Kabuhlungu. Because njengamanje ke was like yabo izinto kade usakuzule mina ngithathe light ukuthi my sister woza yimi ngosingena emontweni usabana. Uyabo. So nje bayimosha impilo yomuntu like kuba nzima kakhulu kangangokuthi mina the timing ngibona imiss call yakho ku WhatsApp ngabuya kuwena right sakhuluma kangangokuthi kunomunye umama like okuyona lento le umama nje osemdala sekakhulile like ngamfonela to confirm uyena umuntu owangikhulula ukube wathi angimazi ngane yami ungangizoblocker ngiyaxolisa ukusolo. Hey ngiyabonga kulowo mama le asengiblockile. Yo yazi washo wathi no Chris no kanje ngathi ngaqala kwathi umoya wami wathi wathi hayi ngiyabonga mama wami hayi bese ngithi nje ngiyomblocker nje lo bhuti ngendlela abantu besilisa nkosami esengibahlonipha ngakhona angeke ngisho ukuthi ngiyabasaba kodwa nje ngiyabahlonipha after pain engayizwayo. So through this rape awutholanga any diseases? Mina kunamhlanje ngiphuza amaphilisi we-HIV. Yiwona lama result lawo engangilokho ngibabuza ukuthi after sengireshiwe right lo muntu engayisebenzisanga i-protection chem ngicela ningitshela ama result bathi hayi so tshela umama mncane wakho uma sezokulanda la esibhedlela. Hawu ngavele nje ngayibonela kwavele nje kwaringa ikhanda lami wayebengafuni ukungitshela if ngi right because phela ngaba ngitshela ukuthi no right because if ucabanga lo muntu wayengirephenini shothi wayengirephe ngakuthaka like usuku lolwase police station usuku lolu lokuthi manje ngize ngifike esibhedlela ngizwe ngiyothekwa. So ngempela makafika umamncane ayibemtshela
naye ngifike futhi ekhaya aqhamuke nawo nje ayisewaphetha athi Mbali bakucheckile lapha esibhedlela ngithi mina yes mama mina bangicelanga imphumela angazi ukuthi why ethi hayi mina bangitshelile soka yeah kwangiphatha kabi kodwa futhi hayi kanganga lesi simo mina engikusona hayi kanganga ukuthi ngalamapheni mina engizwayo njengamanje like nakho ngakuthatha nje light ngathi hayi angeke ngize nginike umuntu lo mthwalo wami ngimele futhi ukusithwalela futhi ngisawuzothwala for impilo yami yonke angikwazi ukulahlela komunye umuntu ngabe ngisanawo ukuthi ngithole kubani kanjani ngasiphi isikhathi yes I have to take amaphilisi wami njalo ngo-80 ngiyathatha amaphilisi ami ngiyaphuza futhi sengiyawa-enjoy manje yes because of that one night one one day uthi ayihayikela uyele ekhaya nakhona ngingamisanga kanjalo angikaze ngize ngimmise because yabona ukube mhlambe wamiswa yimi ngangena ngabe ngiyayisola angikaze ngimmise bayimela nje ubhuti wathi uyala ngiyakhona kwalula kanjalo ukuthi angithole anduba-ke namhlanje ngidlala amaphilisi e-HIV ilowo bhuti lowo engingamazi futhi angi-proud shame ngamaphilisi ami ngi-right ngawo sengamukela nje konke sengamukela konke but ungathi nje ukusenda imessage kulo muntu because nakwamanye amajida abhizi enza lezi zinto lezi enabhizi sihlezi sibuka ama-different stories abhizi abhizi futhi angeke azazi angazi noma azoyika or vele angazi kodwa nje engingakusho thina as abantu besifazane Nkosi yami asinawo amandla okuyilela umuntu wesifazane ukhohliseka ngento encane akadingi into enkulu ukuthi uzuze umthole mhlambe ini uyabona lo abhuti mhlambe kube wenza ngenye indlela cishe mhlambe ngabe akukho la engikhona njengamanje kodwa yena wathatha wasebenzisa ukuthi uyindoda yabo kwagcina sekula khona njengamanje engicela kubantu besilisa abayiyeke lento kuthina abantu besifazane vele singabantu besifazane angesibenze lutho asinawo amandla okuzilwela kodwa engizama ukusho ukuthi abayiyeke bacelwa yimi abayiyeke because njengamanje isimo mina esengidlule kusona okanye ngizothi sengibhekane naso asikho lula futhi asimnandi ukuthi ungasaba ukuhamba emhlabeni njengoba ungaka nje wena awusikusho ukuthi wena usena freedom through umuntu wesilisa kangakuthi mina even ngisho emsebenzini la eMalvern sengisheshe ngiphume ngingakabi isikhathi sokuthi ngiphume mina ngo5 so sengiphuma ngibashiya umsebenzi uqhubeke bayazi ngiyasaba boss wami ngamtshela ngiyasaba because ukuze ngifike endlini mele ngijampe isporo itrain ujantshi lo westimela ukuze ngifike endlini ngiyasaba so ngizokhululeka phi ngenxa yakho umuntu wesilisa onenhliziyo kaSathane ongakwazi ukulawula izinto zakho mase zikuvukile mina ngiyacela nje bandla ukuthi abayiyeke lento bacelwa yimi nami ngumuntu wesifazane sengikhulumela nabanye abantu besifazane nabo abahlukumezekile ngiyacela bandla ukuthi bayeke thina sinawo amandla okuyilelo good question yeah sinesikhathi esingakanani enzekile lento iyenzeke 2020 yes but you see the damage amachita yenzayo imagine it's been 6 years but it's still no it was 2020 yeah I mean this is sad umuntu justice ongashayela aqonye unanemonto can you imagine lento engisho ukuthi bafetha ake nenze ngenye indlela ake nenze ngenye indlela engconywana kunalokho and another yazi my sister another thing engifuna nakhona ukuthi sithi into ukuthi
bakhona abantu besifazane abathi bareshiwe bengareshiwe. Umuntu nje ahambe nendoda embedeni Uyabo. then mhlambe ingamniki imali mayevuka athi Sekuseni. then Sekhathi leyo nto leyenza the real victims afana nani ukuthi like ngempela angabe into yabe isathathelwa phezulu kakhulu uma ngireshiwe kuthiwa hayi mhlawumbe wayeframe umfana wayenza in so ungathini message yalama abanye abantu besifazana bathatha abantu besilisa thandanwe khanje kuyolalwa uma engamniki imali umuntu akwenza athi hayi ngizothi rape. Akukho right ke lokho. Akukho right. Like mina nje engarishwa ngempela futhi kwasirious kwakho. Kwabhlungu kangonguthi namanje akakapholi kahle hle kodwa noma sekupholile noma sekuthe kodwa akakapholi kahle. So akukho right ukuthi ungathatha leyo nto wena uyithathe as a joke ngoba nakho bewufuna something kulo muntu wesilisa bese wena uthoreshiwe. No akukho right shem. If bayakwenza abanye odadewethu no abakiyeki. Yeah, kunabantu abasemajele ababoshelwe into engekho. Lokho Abantu abenze rape ngempela bakabanjwa they are outside. Emine futhi owamanga noma wabanjwa noma kwakwenzakalani ngaye. Kodwa la khona mina each and every time mangivuka ngiyathandaza. Enisimo sami ngenza sure ukuthi ngiyasithandazela. Angilazi igama lakhe kodwa isimo sami engabhekana naso through yena ngiyasibeka kuJehova ngaso sonke isikhathi. Ukuthi inkosi yilwa naye ngoba mina angibanga nawo amandla okulwa naye. Futhi ngangeze ngize ngibe nawo amandla. No lento nje. Cause ngabe ukuthi hayi kunokuthi imosha impilo yami manje ukuthi manje sekumele manje ngiyolala emapayipini because lento ayilokhu idlala emqondweni wami kungathi manje kwamina akusemini mina ngeke ngaphila ngotshwala Nkosi yami ngeke ngaphila ngotshwala ngathi noma wami naye hayi ubesethe nje hayi shuthi ngiyofonela sekuthiwa hayi angize ngizoqoqa ngoba umntanami sengikhulume naye yes bengifisa ukuthi umama mami angene la emqondweni wami awukanye enhlizweni yami ayizwe le pain engibhekane nayo ngiyintombazane ngisemncane ngingaka yokungamthemba umuntu wesilisa. Yesu uyakwazi engadlula kukho kodwa akakwazi ukuthi kwangilimaza mina kangakanani nanokuthi kudlala kangakanani emqondweni wami. That's why bese ngicina sengiphila ngotshwala mina. Benthi mangiye town bengenze ngihambe ngeTown ngabuyi newayini futhi bengiphuza leli libabayi dry. Njalo ngihliba 1 liter njalo ngihliba 1 liter. So nawo ugcina manje usungibuka nje 1 liter. Can you imagine dry one? Hayi ngathi hayi manje ngoba manje lento ngathi iyawes hayi ngathi insanga. Oh no ngathi lose. After losing ngathi insanga. Ngikhuluma iqiniso. Yeah. Kodwa ngithe sengizela kwiSoweto broadcast hayi usisibele kaze ayewazama ukukhuluma nami like ne partner yami nayo iyazama ukukhuluma nami hayi mbali akukho right yazinsanga ayikufanelanga wara ngazama ukuthi hayi ngizoyiyeka ngoba vele nama ngithandi ile nkinga nje bengibhekene nayo uyabo ngathi hayi ngizoyiyeka but isigarette ngizoqhubeka kuyona because iyona manje sengidima ngayo umqondo la ngihlala ngibhema even nalezi comments sami kune gaslight since from there ngibhekana nale yankinga. Ongakazi ubhema. Ngingakazi ngibhema ngakazi futhi ngize ngicabanga ekhaya ke kobhemayo ekhaya bangama Nazareth emtoba kwamgenge bangama Nazareth even nomalume bami babhemi baphuza kuphela kodwa nje ababhemi ekhaya mina ngedwa. Ngingakaze ngicabanga ukuthi mina ngikwengithi ngishunqa angikaze ngicabanga kodwa namhlanje kunjalo. Yo, my sister, I'm sorry about your experience. Yo. Hey. Umuntu wesilisa nje wayecabangela ngaleso sikhathi.
kodwa angasho ukuthi angathi ngizoba right. Yiphi into ongathanda ukuyibona yenzeke empilweni yakho that you think if kungenzeka le maybe ngingakhohlwa empilweni yakho? Yinto nje ibutami engathini engangikhipha busy. Like ngihlezi ngibusy nje, hlezi ngibusy. Ungatholi nje isikhathi sokusengithola manje sengingedwa. Like sengingedwa ngiyacabanga manje ngempilo yami yabo. Like bengakujabulela nje ukuthola into nje ezohlezi ngikhipha busy. Hlezi nje ngibusy nginabantu ngixoxa ngiyathanda ukuhleka kusami. Ngiyathanda ukuhleka. Ngihlezi ngihleka ngijabule yabo. So manje always when you are alone you just think about Why ngize ngikhale. Kangathi emsebenzini wami sengine lapha ikhona la sesinkini. Like mase behleli bexoxa kuvele nje kufike leyo nto. Like lento ngathini butami angazi noma uzothi ayidluli noma ayipheli ngoba once ngathola nje isikhathi sokuthi ngibe ngedwa ngathi nje lento yangihlebela endlebeni thawu waze wahlala wajabula wahleka namanye abantu usukhohliweni ukuthi wena wenze ukuthi yabo same time ziyehla same time. Like ngize ngikepsele nje isikhathi mangingedwa ngithi yo hayi ngaze ngaphila nzima mina ngiyophila kanjena kuze kube nini lesikhathi ngithatha ubhiyathi ngishayela ikhanda. Nice. Oh yeah. Nale partner yami le ngithandana nayo kwamanje. Hayi unenhliziyo lo mntwana lo wami. Unenhliziyo shame uyabekezela. Like ezinye izinto yazi understand ukuthi yazi ngiya-understand mhlambe le ndlela owenza ngayo ilesimo oke wadlula kusona esikwenza ukuthi sometimes uhamba ube nje uyabo. So my sister, and another thing lento yokuthi ube lesbian yenza ngaleso sikhathi. Ngangade ngihlukane naye lo butenge ngithi emva kwe-rap ngike ngathi hayi yithi ngizame phela nami ngintombazane yabo because sengihlalile vele hayi sixabana nalo butike hayi ngilwe naye ngishaya ngemlume yabo engiyalumana ke mina ke angengenzanga lutho akangenzanga lutho like nje welcome kahle angithengile ama drinks ngithengile nokudla sahlala nje kwa right mina yasho leyo nto ngathi hawu vele kunjalo ngayivumela nami ngathi vele kunjalo angemlomanga kanje ubhuti abantu sha but ngaxolisa ngangamtshela ukuthi njalo lento eyenzakala isukaphi akazanga lutho is like angazi wacabangani yena angimazi wacabangani angimazi mhlambe makuthi uyibonile ibroadcast maybe umqondo wakho usuyabuya uthi lo mntana ingakho wayenza kanje. But afisa ukuba nezingane one day family. Awazi umntana ngimthanda kanjani. Awazi nala ngihlala khona ngikade nje umuntu okhula lu 30 nini. Ateta ngithatha ingane yakhe. Hlale nayo. Mangi off ngayile emsebenzini ngithatha izolo nje bengithe besithe ngizoza la tha cancel. Ngathi hayi ngoba ngisayile emsebenzini athi ngothatha umntwana kaZinhle usamncane ngamthatha umntwana kaZinhle ngihlala naye usuku lonke ngamhambisa ntambama. But don't you think you do need something that's going to help you to really understand that there are good men out there and you need to have a family? Because look, you're beautiful, bro. You need a family. You need your house. You need your you need your husband. Khona kugcineni kwakho konke kumele kube kanjalo. Kumele kube kanjalo. Because right now that means the relationship is just the cause of pain. So that means you need to heal the pain. Once the pain is healed, then when uzoba right. Because it's not like ufana abantu say mina nje angaze ngumthanda umuntu ongumfana. Ay vele kunoseswami usinqobile. Ngangize ngimtshele ngithi ngangimxoxela ngaye lo guy lo.
athi mbali waye uzibe ikholi yalona ngoba uyakuthanda yabo asebonisa angiphikishe yazi gayo abantu yazini ngithi mina sinqo singaxabana yabo bengivukula ngithe sinqo ngafuni ngakukhulumisa manje yabo alokho ngitshela because umdala vele nginami ngitshela sekugcineni kumele ube nomntwana ingivele nginyanya uthi lalela siswami ukutshela lokho mina angisenalo uthando lomuntu wesilisa wavela wabheka phansi kanje bangaba nawo amazwi ukuthi akhulume. Hey James, which is sinabantu abangama lesbian, not just because they have feelings, because they were hurt. Yeah, they are running away from that hurt, you know. Angazi, it's Sure. But which you understand, well, I mean, if the cause of pain is umfana or to you is a woman, of course, usumbuga with a different eye, you know, because we're talking about the trauma. It goes way deep. It goes way deep, honey. Yeah, but because she even got a disease from the guy. Yabona nje ukuthi kube idemon nje lo muntu. Hey, sometimes ngiyambuza ukuthi uNkulunkulu as my situation I wish uNkulunkulu can just come himself and help, bro. And right shame because bengakwazi ngisho ukukhuluma ngalento benza makhuluma ngami mina khale. Like I accept everything. But my sister, now wish you healing and ngizohila. Uyabo ngizohila and ngiyafeel ukuthi ngizohila. Yeah. Ngizohila mina cause ngicabanga ukuthi mhlembe ukuthi emntobatobi indawo nje ya. Like mangathiwa kurechwa omunye ugeli njengamanje ake ngithi nje khona emntoba. Kungagcina ngokuthiwa nje hawu sorry mntaka sibanibani ukwehlele hawu uyaziphephisa kodwa lento ngathi kuzomela ivalwe la ekhaya. Done. Abalandelela ukuthi wena uphila mina ekhaya bangithatha ngokuthi nenhliziyo bangazi ukuthi nginenhliziyo encane kanti akukho njalo inhliziyo yami mina yinde futhi imhlophe yinhle inothando futhi. So after yonke lento like bona sebengibona nginenhliziyo embi hayi in kanti ibona angisho ukuthi ibona kodwa sengisho ukuthi akulandelelwa ezindaweni ezikanje ngaliziya mina indaba yami iqale ukulandelelwa sengila futhi nakhona senginesikhathi eside ngifikile la anduba ngizizwe ukuthi yazi ngathi ngiyabuyela ebomini bami ngiyabuyela ngathi mina ngintombazane ke njengamanje yabo Shite emakhaya mawuthi rape try pay peace engathi ulime engathi ushayiswe engathi uyishayisa obondeni so ayiphephisa kodwa idemon bekhala ufikele ukhala ukuthi asule inyembezi kudlule qhubeke wena because enye into engisuspecta ukuthi mhlawumbe umuntu wayekhansela naye mhlawumbe akayazi into ayenza yabo anginaba you didn't get like a proper counseling ngathi emakhaya butoni kuthiwa ubaba kabani urape ingane kabani egcekeni kodwa uthola ukuthi leyo nto iyaziwa umndeni yayo kodwa abahlezi bonke egcekeni ingane yakhuliswa kahle izalo ingane ikhuliswe kahle beyifihlele yona ukuthi azubaba wakhula egcekeni ukhona la egcekeni beyifihlele izinto ezenzakala emakhaya lezo uyayizwa lona bona bengalandelela ukuthi uma walomntwana owala ekhaya naye nalomntwana owala ekhaya uma kayizwa lento lo mntwana uzothatha siphi isinqumo mhlawumbe umunye athatha impilo yakhe uthi hawu kanti nithula ubaba wami khona la noma wami khona la usisi kababa yebo leyo izinto ezenzakala emakhaya izona lezo so that can tell us ukuthi irape emakhaya iningi because futhi abantu abayithathi serious yeah ayilandelelwa ngokuthi uma kuthiwa
Urephe bani? Ayisiyomba cha. Hayi emndeni lento ayiphelela. Okanye hayi uzokhipha inkomo, mhlawumbe makwenza amakhelana hayi uzokhipha inkomo. Yabona nje lezi bengalandeleli ukuthi lento benowenziwe ilimaza kangakanani. Limaza nje because inkomo ayipolice. Bona bathi inkomo. So mina ukuza kwami lana shem kungisizile kakhulu. Futhi kusazongisiza. If mangisathi ngiyahamba like ngidibane nabantu abafana nani like yeah ngizosizakala. Now my sister siyacela ukuthi abangaba ne-counseling abangas-offerayo sicela basithinte. I think if you can just get a proper counseling nje, you know, yeah. Anokuthi unama-hobbies nezinto oyithandayo ukuzenza yini uthanda ukuyenza mhlawumbe? Yo mina kahle into engithanda ukuyenza mina ngithanda ukusebenza, ngithanda ukwenza umsebenzi wezandla kakhulu. Yebo. Because nalapha engikhona isesalon nakhona futhi into eyangisa khona ngoba mhlawumbe ngizama ukuba busy. Ukuthi ngikhiphe busy. Ungabi into like mhlawumbe laptop ngizocinise ngimile manje uchova yabo sengiyacabanga kanti ngiyazi ukuthi ikhanda zolokhu nje. Waya nje busy enikhanda nalufuna umqondo yabo. So yeah. My sister siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele namhlanje noshare experience yakho. Yeah. Noma emhlungu nje kodwa abanye abantu emakhaya bazofunda nalento ukuthi uvele uyohike uyintombazana hike uyi1. Akukho right. Ne. Akukho right. Kangakuthi lento yazi into ebhlungu ngayo lento. Once waqalwa warechwa. Wonke umuntu manje. Hayi. Uzo serious. Because mina lento iphinde ya icishe yangehlela ngoMarch. Kanjani manje? Like bengisuka la ngiya kwi-funeral kagogo. Bekade ngivele ngisuka kwi-funeral kagogo zalo mama. Ngawo March. Angibuye futhi ngize la after le funeral lasekhabo mama. Thethe ngila ngithola i-call from babomncane. Athi futhi sekuswelakela ugogo zalo baba. Ngaphinde futhi ngingayehla futhi. Yabo. Ngaphindela futhi emntoko. Ngafika ebusuku. Sothi i-taxi yaphuma late la eWanderers. Yaphuma ngo12. Ngisho ku7 hours, 7 to 8. Yafika ebusuku. Imifika ebusuku izongibeka lapha mkwase KFC. Kunama meter taxi amalapha nakhe. Yeah. Hawu phela nalo driver le taxi uthi uzongibeka eduze kwama meter taxi. Ngithi mina yazi anginayo imali yokusebenzisa meter taxi. Yabo. Yeah, ngifonela usisi wami nompilo. Abona ukuthi bona benze njani ngale. Sathi sangibeka nje lo bhodi. Nayi futhi again imoto encane. Yabo lezi moto ezindala like Camry kanje. Yes, ime. Hawu angivebe nje ithokoza gogo. Hawu. Ngithi mina hawu. Ebusuku anga abantu abangiphakamelayo bavelaphi. Uyabukoka uyedukuduku kanti udriver wami bamzwile bememeza ethi, "Yalika idukuduku lapho." Yes. Kanti mina ngikhona ngemuva emotweni bavele bona basebenzisa lokho ukuthi ya shuthi kunomuntu oyidukuduku lapha. Uyedukuduku udlula amahlathi amagumtree. And kunamahlathi uzuyofika mhlambe uzuqala wayeka mase uzongena phi nje. Ake ngithi nje mase uzofika khona edukuduku. Ememeze lo mfana wemoto athi abayidukuduku abeza. Ngihoyithi ikhwama zami kabuhlungu eTexini. Ngikhipha ngerun ngiyongena lapha emotweni lencane. Imina ngedwa ngithe ngedukuduku. Enimile vele ime kulomgoqo wethu meyisuka la vele iyedukuduku. Ngene phatha abe ngivulele ngithi hawazi namhlanje uthi amadlozi amahambe nami. Angivulele isicapha ngimuva ngene khona ikhoma. My sister right ngithi hayi ngiright bomkhulu njani ethi hayi siyaphila. Lo ngapha busy uyaphuza ngapha icorona nje. Ingodi enkulu zecorona. Lo ngapha esayidini. Lo ngapha ya driver akasakhuluma. Labana ngicapha bayikhiya nje ngisuka nje. Sisasuka nje. Hawu akasekho ukukhulumisa umuntu. Moto ispeed esihamba ngayo. Esihamba ngaso.
ngithi mina ningagijimi bafethu yazi ngikhathele ngisuka kude kabi hambani nje kahle akekho jahile hawu ngone nje ngisho njalo bephenduka beza kimi ngemuva hayibo ihamba imoto ke sifika ehlathini kuwo Magamtrini lawo avela udriver nje ehle athatha isibhamu sakhe ngiyasibuka ukuthi mhlawumbe uzosicosha ukuthi uyasifihla yini ngiyasibuka kanje nalo ngapha ahosha ibhodlela lakhe le-empty le-coronel empty bevule isicapha ngemuva angibambe so angihlisi ngehle manje kwenzakalani manje bethi sicela u350 yeah 351 manje hayibo bathi sisadlala nawe la sicela lo 300 ukuthi mayibo hayi ngishilo nje mina ngathi anginawo leyo mali leyo ngishilo akhuluma indaba yezitudio ke bekusaya trenda lento yestudio ukuthi istudio sami ngirecorda kuso ini akhuluma indaba yestudio ethi awunawo 350 umonisa istudio ngifuna istudio njengamanje ngithi mina angisazi ke manje indaba yezitudio ukuthi manje usukhuluma ngani ngivele ngibhekisa ikhanda phansi veze ehlinye imbezi ngithi yabona ke namhlanje final angeke ke la ngizemphunyuka lamadoda ayi2 maybe iqala mhlawumbe ngaphunyuka ukuthi iyodwa sisehlathini eMagamtrini ne ngicela ngipha nje 2 minutes ngivele ngijikele ngale emva kwemoto ngikhuleke nakhona ayikho into engikhulekayo ngisakhuluma ngisaqala nje ngimemeza umama umshone 2023 ngisaqala nje ngibiza umama hawe bengidonsa ngemuva abe ngifuhlela abhlungu kanjani emotweni yeso bengithuke isifebe sesangoma ini angisaphenduli lutho ngithule ngithe do avela ngithatha vethi lo phethe ibhodlela athi asimbambe simbuyisele lapha lo sombeke erenkendala indawo nje ehlala amaphara imnyama enangishilayithi inamaphara kuphela bathe mini isetshenziswa ngabantu ebusuku ihlala amaphara ngempela futhi benze njalo angisaphenduli lutho benze njalo futhi bengibambe ngivula ucingo vele ngishambe ngoshayisa kulesi sicaphe singalenseni uvule esinga phela ngiyoshayisa isicaphe singalembe ngithi weshembe ngibambe ikanda lami mbuye ngibambe kanje isithi yakhe ke manje udrive hayi akasayisipitisi imoto uphuthuma lapha erenkendala la futhi befike bengibeke erenkendala sengibambe ikhwama zami kanje uthi la emakhona ngizokwehla ihamba ngisho ngingalimala anginankinga as long nje mangiphunyukile nje kulamadoda amabili pho sengiyakhala ngemuva like befike erenkendala ngehla ihamba mleya moto noma ingahambi yami kodwa nje yayiduma ubona ukuthi mange ngehla vele yasuka ngempela ngehla yasuka isikhathi futhi nansi ihamba sengiphethe kanje ngihamba manje ngiyatholoza nje kumnyama amaphara ukuthi yini acocwa yini angiwazi avele nje avusa amakhanda anthi ayawezwa ama footstep ukuthi kunomuntu la and lo muntu uyagijima uyasaba avusa amakhanda nje athi amaphara abuyilalela imbathela plastic baba ngisho nabhema yekho nje ipharela ke la nginaka lathi mhlawumbe lizongihlukumeza lingizosubhlungu ukuthi la mapharathi ujoyini namanje ngisayibuza kwakudlulwa kaMerenkendela ngaphumela emgaqweni ngabona igarage ngagijima ngawelela igarage nama security ngafica okuyibona ngisizayo angibhela imoto right safe ngihamba ngayikhaya idukuduku ngifika sengiyakhala nakho ngiyaqhaqhazela sachazike lutho Mase lento le ibilokhu ikulandela ke manje. Angithi phela iyo lento engenza ukuthi ngigcine manje ngithi abona umuntu wesilisa. Iyo lento engenza manje ugcine manje sengisaba mina ukuthi mina sengiyasaba mina manje. Tipsata? Okay, no my sister siyabonga kakhulu siyacela emakhaya ukuthi impela makhona umuntu ongasisiza ngakho asithinte kakhulukazi nje i-counseling ukuthi my sister athola i-counseling asizakale yeah singamadoda sonke but senza ngendlela ehlukene so sometimes kunzima my sister mayizana an experience akhe nokudefend amadoda kuvele kube nzima ukuthi udefend abantu besilisa yabo so yeah kubhlungu kakhulu
siyacela abobhuti bethu nabafowethu ukuthi abantu besifazane sibaphatheni kahle. Because le ndaba ye-rape kuwe, it's just that moment ozoyithola ibe mnandi, but kuye, he will feel every moment after that. Like, he will think about you every moment. It's worse if you give him even the disease. Siyacela madoda, asibeni ngamadoda ahloniphekile futhi aqotho. Asibeni ngamadoda azokwenza abantu besifazane ukuthi bafeel safe. Because uma bengafeel safe, uma benathi, then we're creating another society. Then they're going to choose another woman, then will become a lesbian, then spend the city. Wrong, but it's us who are abusing them. Not promoting anything, but I'm just saying, you can be a good man, doesn't cost a thing. You can just have you can just have morals and principles and behave as a man. Because the damage yenze usisi njengamanje. It's been 6 years now, but she still felt the same. Ebekhona ukuze usmell somuntu esengasekho. So, guys, we can do better. So if you're watching this episode today and you are a man, please, even ukushaya intombazane, uthuthana nayo, ukuyishaya nje, is not right. Umuntu uhlala phansi umbonise mangakhona, manikhuluma ningaboni engezwa, you move on. So hlala phansi ukhulume naye umuntu wakho, ungamshaya umuntu esifazana apha insebe isandla. Khuluma naye kahle. Yabo. Ukuthi ungathi ngoba umlobole uzolala naye ngenkani wena usuzofosta ngoba ulobole uthi hayi umuntu wami ngizolala naye ngenkani. It's wrong. Asibenze bafile safe and babe ngama queen and respect them. Otherwise, James will